Magini na nonke enkhona. Can you hear me at the back? Thank you. I'll use my military voice. Siyabonga kini na nonke enkhona. Masibikeni inkonzo. Ngiphakamisela amehlo ami ezintabeni. Usizo lwami luvela phina. Usizo lwami luvela kuJehova owenzile izulu nomhlaba. Amen. Bandla makubekethi umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu Jesu Kristu. Amen. Sisemi ngezinyawo masidumiseni uNkulunkulu ngeculo unumber 126. 126. Please, you may be seated. Umyalo kaNkulunkulu siwuthola ngokufinyeziwe evangeleni ngokukaMateyu 22 siqala ukufunda kuverse 34 sifinyelele kuverse 40. We find the summary of the law of the Lord from the book of Matthew chapter 22, reading from verse 34 up to verse 40. Ufundeka ngale ndlela. AbaFarisi sebezwile ukuthi uJesu ubathulisile abaSadusi babuthana ndawonye. Omunye wabo isazimthetho wamlinga wathi, "Mfundisi, ngumuphi umyalo omkhulu emthethweni na?" uJesu wathi kuye, "Woyithanda iNkosi uNkulunkulu wakho ngayo yonke inhliziyo yakho, nangayo yonke ingqondo yakho, nangawo onke amandla akho. Yilowo umyalo omkhulu nowokuqala. Owesibili ofana nawo uthi, wothanda umakhelwane wakho njengalokhu uzithanda wena." Kuleyo myalo emibili kubambelele umthetho wonke nabaprofeti.
Siyibandla siyazi ukuthi siyahluleka ukugcina umyalo kaNkulunkulu ngokuthembeka nangendlela efaneleyo. Masivumeni izono zethu ngokucula iculo number 114. Nazi izono siyazibona ziseka izinhliziyo sikaliswa izono zethu ngobuhlungu obukhulu susizono Ukushumayeza intethelelo nokwahlulela nomusa sikuthola encwadini yompostoli uPawulu kwabaseRoma 8 verse 1 nifundeka ngalendlela. Kanjalo akusekho ukulahlwa kwabakuKristu Jesu. Siyibandla njengokuba sinikezwe lesi sithembiso. Masizihlanganiseni namakholwa onke emhlabeni wonke jikelele. Sivume isivumo sokholo sithi kidumela kumulimo ntate amandla onke mubi walolimo lwalifasi ni uJesu Kriste murabona anusi elimorena waruma ya emesenga matamo ya ohalela ya zisengi moyesana Maria ya ukiseni mshuku mishenya Pontius Pilato ya sakisiseni asha abatwa awulisama tuwadiye asuha bafunga sasabura ayilolera nikotimo ajuya isomele tunana mtitama chakona nikafutati utafula wakila mkashube itumela moya ohalela itumela nikele ya kukreste halela akatezango bani ya bahaleliti niswalele ya tibi nisoko ya mili nikukiwa wakanamika yuti. Amen. Sithandazeni uNkulunkulu oyiziqu ezintathu unguNkulunkulu oyedwa uyise indodana umoya oyingcwele. Sibonga Nkosi ukusithwala kumakhaya ngokwahlukahlukana sihlangane sibe ingxenye yodwa amabandla weGreater Benoni for this joint service. Sibonga Nkosi ukuthi ke sikhumbula ukuvuka kwendodana yakho owamvusa ethuneni, wasibonisa ukuthi wena uyasinqobela kanti ithuna alinamandla phezu kwethu nesono asinamandla phezu kwethu.
sigubha lo mkhosi wokuthi uJesu Kristu uvukile, sibonga ukuthi inkosi usenzele umusa. Konke sizokwenza sicela ukuthi kuthandeke kuwe, sicela ukuthi kubusiseke kuwe. Nezwi esizongena kilo siyacela ukuthi usiyale usikhuze ngalo, siqondise endleleni, thinta inhliziyo zethu, thinta imiqondo yethu, thinta onembeza bethu. Kanti nesithebe esingcwele esiyohlala kiso, siyacela Nkosi ukuthi mawulungise izinhliziyo zethu, ukuthi isithebe sakho sithole indawo. Ngokuba kwesinye isikhathi senza izinto ngokuthi sijwayele ukuzenza. Yingakho ke izinto ezinjengesakramenti elingcwele lingasebenzi effective empilweni zethu. Uma silungiswa nguwe uNkulunkulu olungileyo, isidlo esingcwele siyoba nendawo kithi, siyokwazi ukuthi sisinikeze amandla, sisinikeze nokuqina okholweni lwethu. Sikhulekela omunye nomunye okhona le ndawo, namakholwa ahlangene kuwo wonke umhlaba, siwabeka kuwe uNkulunkulu olungileyo, ukuthi wonke umlayezi siwulethayo masikunikeze udumo. Amen. Uma ngibheka isikhathi sisasivumela ngokuba siletha indaba yokuvuka, ukuthi uvukile, CWM uzositulela usibonise ukuthi uvukile, uzosihola ngengoma. Emva kwe-CWM, CMM, ukuthi uvukile siyova ngengoma. CWL wenze njalo, CFM wenze njalo, CYM wenze njalo, Sunday School wenze njalo. Kanti ke nama non-ministry members niyolithola nani ithuba nisho ukuthi ke sithi uJesu Kristu uvukile. Nakangakavuki uzoloku idle. Nakavukile awu-idle uyamuva. CWF niya-idle noma niyamuva? Kalibaka
Oya
morning. People Park Corolla Cross and number plate LM67CF is silver. Corolla Cross LM67CF. Corolla Cross LM67CF Tividensela Yakaki. Corolla Cross 67CF GT is silver. Area Control Rochita, please. CFM